Simemezela uJesu ekuseni. UJesu uyasindisa, unamandla nasesimeni sakho. Unamandla uJesu, unamandla, unamandla, unamandla. Nakuleso simo akasoze ahluleka. Akukho okungahlulayo uJesu. Uke wavuka ethuneni bafethu. Indoda yanqoba ukufa, yanqoba ithuna, umzimba wayo awutholakalanga wabafileyo. Isisimo sakho asoze samhlula uJesu. Vuka, vuka mntakababa, icilongo selizokhala. UJesu uyabuya. Sizomemezela indoda ezayo. Ikhona indoda eza ngamafu asisukulibala. Imeko yakuleli zwe izodlula kodwa lini ithemba lakho mayinqunywa imihla yakhe emhlabeni ungathi uJesu uyakushonaphi uyakuwa.